Siyanibingelela nonke abalaleli egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuBaba wethu uNkulunkulu wethu noJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Izwilenkosi uJesu Kristu leli olilalele njengamanje. Izwilenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona sifundise siphinde sihlole imibhalo engcwele uJesu Kristu ngentando kaNkulunkulu kuBaba wethu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuba sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizoba nokuqonda masifundiswa sishunyayezwa ngemibhalo engcwele. Kulabo abangenawo amaBhayibheli sizocela ukuba ni download amaBhayibheli enu kuma mobile devices enu, ama laptops noma ama tablets noma ama cellphones kuma app stores ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda njengoba sifundiswa izwi likaNkulunkulu nanjengoba sishunyayezwa ngezwi elisiholela emgcweleni elinguJesu Kristu yena oyindlela neqiniso nokuphila ukuba sibe nokuqonda imibhalo ngokwentando kaNkulunkulu. Kubo bonke abantu abalalele, kulabo abalalele abafuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu yena oyinkosi nomsindisi ukuba nikhumane nathi kuleli mniningwane engizoyishiya njengamanje. Nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli ungenakho ukuqonda ukuthi iyona yiphi indlela ekumele ukholwe ngayo nokuba uhambe ngayo kule ndlela yokukholwa enguJesu Kristu esibizwe kuye engukuphila isinkwa sokuphila okuphakade. Nabo bonke abanofakazi uNkulunkulu esekunikezile ufakazi egameni likaJesu Kristu ukuba ubuthule ufakazi onabo usithumele bona. uNkulunkulu evumile wakunika isibindi ukuba ubudlulisele ufakazi akunike bona kuzo zonke izindlebe eziyimisele ukulalela lokho uMoya oNgcwele akushoyo emabandleni. Uxhumane nathi kule mniningwane ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la uzokwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245 066 566 9245. Balaleli nani nonke enilalele, izinjumayelo ziyatholakala ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise ngamadlebe akho uhlolisise kube ngabe lokho okuzwayo ngamadlebe uMoya oNgcwele uyakhazimuliswa yini ngakho, ngabe uJesu Kristu oyizwi uyakufakazela yini ngemibhalo engcwele njengakho konke esifundiswa khona sishunyayezwa la kufakazelwa uMoya oNgcwele ngezwi elinguJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, ungakhohlwa nokusubscribe, ungakhohlwa nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke izimfundiso ezingcwele ezisihola ekuphileni okuphakade uzoyithola ngaso sonke isikhathi zifakwa ku-YouTube ukuze uzothola ukuthi uhlanganyele nabo bonke abazalwane online live. Bazalwane ku-YouTube ungakhohlwa nokusharisha i-link nabo bonke abantu bathandayo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo njalo manithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso nefakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu ukuze sihlolisise imibhalo sonke ngokomoya. Ake sivule ngomkhuleko simbonge uBaba wethu osezulwini. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu, usiphe namandla okuthethelela bonke abasonayo, singangenisa ekulingweni kodwa usiphe kokuhle, sinqobe yonke imincibilisholo namanga kaSathane ngoJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo uJesu Kristu yena yedwa ongcwele uyinkosi nomsindisi. Amen. Bazalwane, sihamba nomfowethu uMhlengizondi ozobe esihola enaba kabanzi ngokwemfihlakalo yombhalo uMoya oNgcwele esihola kwindlela enguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi ekhazimuliswa uBaba wethu osezulwini. Yamkelani umfowethu uMhlengizondi egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Amen.
Sanibingelela bazalwane. Amen. Egama leNkosi uJesu Kristu, umnini mandla wonke, siyambonga ngosuku nangalesikhathi asenzile namhlanje usukwini ukuthi sikwazi ukuthi iphinde futhi sihlanganyele egameni lakhe. Ungebona ukuhlakanipha kwethu kepha kungukwazi kwakhe ukuze izwi lakhe lifezeke namandla akhe abonakaliswe. Konke okwenzakalayo kungumusa nesikhathi esisinikiwe ukuba sigcwalise ukulunga kukaNkulunkulu ezimpilweni zethu ukuze silungiselelwe sifane nezimvu ezakhatshwa. Sifanele ukutholakala simsulwa singenasidla nambimbi noma ngabe yini esolisayo. So lokhu kungumusa engamele siuthathe kancane. So abaningi bawuthatha kancane lo musa lo. Mina ngiyambonga uNkulunkulu. Ngani bazalwane ukuba nginothando likaNkulunkulu, nginothando lokulunga. Lokho kumina kuyintokozo ebhaliwe enhlizweni yami. Ngothando likaNkulunkulu. Ngakho lokhu njengamanje ebengifuna ukusho ukuthi asingajahi emakhanda ethu noma sicabange kakhulu ukuthi abantu baguquke noma abantu baphendulwe, kepha masithandazele ukuthi uNkulunkulu akasebenze emfihlakalweni ukuba nathina sonke usithathile isikhathi sakhe uNkulunkulu wasebenza kwaze kwafinyelela kulesigaba esikusona njengamanje ukuthi okunye ngokuqondi kepha ngenxa ukuthi unentshisekelo nothando uNkulunkulu semsebenzini. Ngakho ke ngichaza ukuthi ukuze umuntu athi lo muntu uyisithixo sami ngibukela kuyena ngokuba lo muntu khona ayenza kahle kuloyo nto, ngabe umdlalo webhola, ngabe umlingisi, ngabe umculi. So ubona indlela enza ngayo uyayithanda, mase ke naye athi ngifuna ukwenza kanje nami ukuze ke ngiyenze njengobani, mhlambe ngimdlule. Kepha ke thina ke ekholweni ukuhamba kwethu okuyikho okukhuthaza umuntu wokude akuwena akusimina ukuthi ukhuluma kangakanani noma ukhuluma kangaka. Kuba ukuthi uNkulunkulu ufikile ngesikhathi asibekile kumuntu afike. Sibangaka namhlanje uma ngasho uNkulunkulu isikhathi ubone umsebenzi wakhe kuzobe uyazi wenzani, ingakho enza kanje njengoba kwenzeka. Cause yena usebenza emfihlakalweni ufuna imisebenzi yakhe izifakazele. Yini edala ukuthi ngisho kanje ukuthi ekukholweni uma sikhulekela ukuthi uNkulunkulu enze abonakalisa amandla akhe. So masingabi ngabantu abafuna ukusebenzela uNkulunkulu ngokuhlakanipha kwethu sibone thina ukuthi siyasebenza abantu bayenza intando kaNkulunkulu. No, makuba ukuthi thina abantu siba njengokuba dengichazile isibonelo kwabanye abantu ngokuba ukhuluma ngomlomo umuntu uqala kubheke afuna into azoyisho ngawe khona engeze ukukholwa, mase wena uzithole sengathi lento yenza ayamsebenzi noma lento okholwa kuyona ayamsebenzi, kanti wena ufuna ukuzenzela lento le asizenzele angizenzele mina lento iyaziphumela nje. Ingakho ngibuye ngikhuluma abantu bese bengibuka bathi wena lo ngithi mina kepha ngizulele ngokuba kusuke khuluma umoya kumina, kusuke ngakhulumi mina ngokuhlakanipha kwami. So angilindele futhi ukuthi ngibona abantu beyizinkumbi noma ngibona abantu bephenduka bese ngithi angiyasebenza. No, ukuphenduka komuntu oyedwa kuyinto enkulu kabi uNkulunkulu ukuthi izwi lakhe liyasebenza. Ngithi mina izwi leNkosi nevangeli yeqiniso li-investment. Amen. Amen. Siqalisa nama subscribers less than 10. Ama subscribers are 435 for 3 years.
Akhona ukuhlakanipha kwami lokho. Angihambe ngikhankasa ukuthi abantu abalike noma ba-subscribe. But loyo nto leyo siyayisho umuntu ukuze athi mayithanda intshumayelo press subscription button mase ukuze athole notification mekuzongena intshumayelo engekho nathi. So lokho asikwenzi ukuthi sinenge abantu ukuthi bahambe nathi, sikusho ukuthi uma izwi lithola indawo enza kanje khona uzoyithola. So lo msebenzi lo i-investment ukubeka izwi, ingakho sishumela sikushare lapha ku-internet singabadobi. So umdobi angafaka ihubo emanzini bese aqhubeka azifundele ibhuku lakhe azifunde ukubona ngoba sekunyakazayo uthingo lo adoba ngalo bese ke abamba inhlanzi, akabamba inhlanzi ezu2 ngesikhathi esisodwa doba ngodobo, but mefaka inet yabuya kungakwenzeka kubuye 3 kubuye 2 kubuye 4 kubuye 5, but ke lokho uNkulunkulu akuprovidile noma abonelele ngakho ikona ke lokho afanele akubonge. Ungathi why namhlanje kuphenduka abantu ababili hayi. Ingakho ngithi mina ngizoloku ngishumayela into eyodwa kuze kubuye iNkosi uJesu. Ngiloko ngiyiphinda ngakhathali ukuba yini angifuni ukuzenzela lento yokushumayela kube ngathi yami. Ngifuna uNkulunkulu asebenze umsebenzi wakhe kuze kuba ukuthi uyabuya. Ngingazange nginonge igospel. Ngingazange ngifake okuzokwenza ukuthi abantu bagcine sebekhonza mina bayeke ivangeli. So uma sihamba le ndlela asambe ngokukholwa ivangeli. Singenzeli izinto ukubukwa, masenzele izinto uthando lwaNkulunkulu. Amen. Ukuze sibe isibonelo nakwabanye, ukuze athi umuntu ngempela nomuntu uyayiphila lento angathi uyayikhuluma uyayiphila lento. Eze kuNkulunkulu ngothando, siyashumayela ngokuhamba ngokuphila ivangeli. Inkulumo mpikiswane lokufuna ukushumayela ngenkani ababulalela ayisizi lo nto leyo. Uma futhi ke ungezukhuluma ngomoya oyingcwele uzokhuluma ngenyama. Fanele sikhulume ngomoya oyingcwele. Ukuze umoya oyingcwele agcwalise amandla akhe, uyena ufanele agcwalise amandla akhe, hayi mina. Yena ufanele asebenze kumina umsebenzi wakhe. Njengoba uJesu ethi ngiyasebenza kuze kube la noBaba uyasebenza. So uJesu yena uthi wenza intando kaBaba. Masifunde sonke ukwenza intando kaBaba. Sikhululeke futhi singabheki ukuthi ubani uthini nobani wenzani, ukuthi ubani uyawa noma uyavuka. Uma ukuthi uyawa useduze kwakho mbize ukhulume naye njengomfowenu. Ungafuni ukushesha umuntu umtshela izinto ezomenza acindezeleke mo. Khuluma naye. Angithi motivation yabona abafundisi abama-motivational speaker. Bakhuluma bakwenza usuku esihlalweni ukhona ukuthi uzoba nemali kusasa. Babengela bamotivate ngayo. So izwi laNkulunkulu ukuhlakani elenza ukuthi wena mawukhuluma nomunye umuntu athole ithemba. Amen. So bona bayaliguqula balenze badayise izibusiso nemali. Bathi thina sidayisi sinika ukuphila ukuthi umuntu akholwe ukuthi ke lokhu ngibona ngimile ngimi ngokholwa ngimi ngezwi angimile ngokuba nakho khona uNkulunkulu angikhe yabona ngikufisayo noma ngikufunayo ngimi ngoba ngiyakholwa. So asibe ngokukholwa singami ngezibonakaliso singami ngabanye abantu masime ngoJesu. Ngoba besuka lo bese ngithi ayinama ngisafuni ukushumayela besuka kahamba. Yes Lord. Ngizoqhubeka ngime la ngimemeze ngedwa. Amen. Bekuthi namashikolo ngafuna ukuzofunda iBhayibheli ngizomemeza ngedwa. Glory to God, ngizomemeza. Because ngithunyiwe ukuthi angimemeze. So lento le imnandi mozoyenza ngothando ukungcwele kufanele siyenze ngothando futhi ukuze siyenze ngothando kufanele sibe yithembu. Kepha ke phambi kwesicelo sobukhosi wonke umuntu uzoziphendulela. Mesika ngesi yakhuthazana ukuthi uma uqhuzuka vuka sithothothi. Amen. Glory to God. Ngijema. Hallelujah. Wavumela usathana ukukhohlisa kulibazisa. Ngoba uzobopha wena usathana ukuthi wena ufuna ube weak ekholweni kwakho. Ukholo lwakho alinikile ezintweni. Lunikwe ekutheni nje ube nethemba. Hlala ethembeni. Ukholo nike incwadi Yamaroma sahluko 4. No, sahluko 5.
Sike sikhulume ngokukholo. Incwadi kwabaseRoma isahluko 5 ivesi lokuqala. Yes sir. Ngakho lokhu sesilungisisiwe Manje ke njengoba sesilungisisiwe ngokukholwa. ngani? Ngokukholwa Ukukholwa kuqala. uAbraham wafika izwi kuyena alangabuza ukuthi ubalo. Usawula kuphela lo wabuza ukuthi ubalo, ubona Nkosi ubani? Wathi nguJesu. Manje nangu Abraham lafika izwi kuyena lathi hamba. Abraham wavuka wahamba. Ngalokho kuyena kwabalela ukukholwa. Amen. Wakholwa kuthiwa akasuke. Wakholwa kuthiwa nangu umhlaba. Wakholwa kwathi uzoba nendodana. Wakholwa bekuthiwa ke enza nazi isivumelwano sokusika ijwabu. Wakholwa. Sinokuthula kuNkulunkulu. Sinokuthula manje kuNkulunkulu. Ngenkosi yethu uJesu Kristu. uJesu ukona kuphela ongasinika ukuthula kuNkulunkulu. Okungaye sinokungena. Ngaye uJesu Sinokungena ngokukholwa. ayibona indaba inokukholwa. Kulomusa esimi kuwo. So umusa esibikuwona isikhathi esinikiwe leso ukuthi usadakwa. Awusazophuma lo ayongena ejele. Sazophuma ejele, usazobulala abantu. Yabo lo muntu lo umusa lo ezenza zonke lezi. Kuthi egcineni afike uJesu ngephupho noma afike uJesu ngomuntu amfaka ivangeli. Aphenduke. Ngomusa aphenduke. Sebemlahlile segule sibedlela sekuthiwa ke ngeke asavuka. Sekuthiwa lo ngeke aphinde aziya kidakamizwa. Sekuthiwa lo ngeke aphinde ayeke ukuthakatha. uJesu uyafika nje. Abaphendule. So awukwazi ukulahla ithemba umuntu. Uma ukuthi wena uJesu alalahlanga ithemba nawe. Sinomusa esunikiwe. So nawe iba nomusa kwabanye abantu. Ungayibona kusilisiwe uzibona ukuthi hayi mina ngingcwele nawe namanga. Hallelujah. Namanga banika incwadi esiyakho uRoma sahluko 3 verse 10. Ukukhombisa ukuthi ke akekho ngcwele nomunye Njengokuba sikulotshiwe ubhalwe phansi ukuthiwa right. akakho noyedwa. Akakho noyedwa. Glory to God again. Akakho oqondayo. Ingakho abantu basenyameni benga-understand ukungcwele ngokuba nathi bese singcwelisiwe siyabalibazisa ngokuziphakamisa. Siyazilibazisa. Thiwa sithobeke. Thiwa sithobelana. Thiwa ke uthi nawe incwadi yaMathewu Vryheid. Ngifuna ukukhombisa into ebalulekile. Sahluko 5. Verse starting from verse 38. Nizwile kwathiwa 40 right. No, we right up. Izoqhubeka, izoyifaka lento le. Nizwile kwathiwa isongeso. Izinyo ngezinyo. Kepha mina ngithi kini. Kepha manje uJesu uyayivala lo nto leyo. Ningamelani nokubi. So uma kukhona umuntu owenza okubi noma okwenze kabi, ungamelani nokubi. Wena ufuna ukuzilwela impi yobubi ngobubi. Ukuba nawe uyafana nomuntu omubi. Ukuba wena uthe usindisiwe. uJesu bamshaya, bambaxabula, bamfaka ameva ekhanda, bamhlekisa, bamkhwifa ngamatshe. Bamgcona, bamnyokoloda, bamhudulisa isiphambano, bawumbethela. uJesu. Ngithi sifuna ukukholwa uJesu. So why bese kufika izikhathi zokuhlolwa bese uyaqala ukuthi hayi ngiyakholwa ukukholwa phela mina ukuthi angiswayina bese uthuka intaba. Ukwenzelani lo? Futhi uJesu akakophili kwena. Usafuna ukuthi ukhulule kulawo maketanga ukuze wa understand ukuthi kusho ukuthini umngcwele. Ukulunga kusho ukuthi wena ulungele uNkulunkulu. Uthando lwaNkulunkulu lukhazimuliswa kwena. So ngesikhathi uJesu eseke siphambanweni bethi phela watshela ngithi ke ilontuzana is prophet. Ngesikhathi eqeda ukufunda lencwadi yakufundisa wona ngase isikhathi kwincwadi yaLuka bese sebemqolozele behlole eqeda ukufunda. Wathi ke ngiqinisile ngizathi kumina zilaphe. Noma eseke siphambanweni bathi hayi phela sehlise. Angithi abadala sithi lemsebenzi yawenze ekhapha nomnizo njalo yenze phela namanje.
So bese ngesiphambanweni kuthiwa hayi phela akazehlisa ngithi uthuba kwakhe uNkulunkulu nezelelesi esinye sazo sikhuluma kweyisi. Amen. Lord Jesus. So uthi uJesu into ayishoyo akaze athi uJesu athi ke ngizombamba. Uthi uJesu baba bathethele abakwazi abakwenzayo. Wonke umuntu odiniwe akakwazi akwenzayo. So akekho umuntu ongathi udiniwe wenze into ngesihluku athi ube kwazi abakwenzayo. Ngisho ngabe kuthiwa lo muntu kade aqala ukubulala lo muntu akakwazi akwenzayo. Because ukuba ube nokuphila nothando ekwazi akwenzayo ube ngeke aze abulale noma enze okubi komunye umuntu. Umuntu ophilayo nokukhanya nomuntu onokuqonda umuntu ophila impilo yokulunga. Ngakho ke uma likutshela iBhayibheli ukuthi ke kwathiwa yiso ngeso ezinyo kwezinyo kepha mina ngithi ke manje ungamelani okubi nokubi. Kodwa uma umuntu kepha uma umuntu ekumukula esihlathini uma umuntu ekumukula esihlathini sokunene uma umuntu ekwenza kabi mphendulele nesinye myeke nofuna ukukumangalela so ngishaka apha ke ibuya akubuyi ngoba ngithanda kakhulu kepha kuba kufuneke sikhosi yapho kufuneka ngilunge phela kufuneka ngincenge ukuthi ngizehlise ubhlungu ukuzehlisa. Ingakho abantu abaningi bephakeme bengafuni ukutshelwa. So ingakho nami ngikhuza kubazalwane ukuthi masibe isibani sezwe ngesenzo nangenkulumo. Hayi indaba ukuhamba ufuna ukungena endabeni zabantu. Bhayibheli lithi ke umuntu othanda indaba zabantu ungena endabeni zabantu ufana nomuntu ofike wabamba inja ngamanje wayiphakamisa kanje siyazi imphumela. Hallelujah. Ngeke ithokozele inja ukubanjwa ngamanje uyiphakamisa. Izokululuma inja. Amen. So le ndaba zobuya ngawe. Abantu bayaxabana wena ufuna ukuthatha uhlangothi ukuthi hayi libe lekutshela kahle iBhayibheli lithi ungangeni kwahlulelweni nabantu abayizona. Hallelujah. Hallelujah. So manje wena ke usufuna ukuyozenza uMr Right uthatha ama side uba wena. Kuthiwa thina sahlulele ngokwahlulela okulungile okuqonda ukwahlulela kwethu. Yizwe indaba. Bese kwaloko ke. Bro ngosuphethe le Bhayibheli akithi. Incwadi yeEcclesiastes sahluko 11 anayo ke ngiyaqolela bazalwane. Ecclesiastes sahluko 11 le khona ngithi bekuverse 11 bengaphosisi le khona ithi ke umuntu akathula ngavele nje ukukhuluma so itolike la ngesizulu. Chapter 11 verse. Uzoyibheka lapho ngasikhathi ukhuluma ukuthi beyiverse bani. So uma ke uyizwe indaba musa ujaha ukhuluma indaba ungazange uzuyizwe ukuthi isuka uzokwahlulela kanjani indaba ungayazi ngoba nakuthi hayi uNkosi umngane wami ongiphe ngesingisi. In the book of Ecclesiastes chapter 11. Ecclesiastes incwadi leyo kaSirach aninayo ke mabhayibheli ezulu ikhona kodwa. Amen. Chapter 11 starting from verse 7. Chapter 11 sukela ku verse 7. Verse 7. Blame not before thou Blame not ungahluleli ungalahli umuntu ngaphambi. Blame not before thou hast examined the truth. Kumele indaba uyihlaziye. Understand. Hlolisisa. Fanele uexamine ngesizulu bathi hlolisisa. Hlazisisa indaba ngaphambi kokuba wena. So uma kufika abantu ababili kumina bezwe nendaba angikwazi ukuvela ngithi hayi Nkosi ngiyamazi. Kufanele ngizwe indaba ukuthi isukaphi yakho ukuze bese ngikhulume ngoqondo. Amen. Because menzo khuluma ngokuphapha nangokuthi ke hayi Nkosi ngiyamazi ayisebenzi lonto leyo. Ngizothatha ukwahlulela ngikuphendukezele. uNkulunkulu ke uthi umelene nabantu abaphendukezela ukwahlulela. Abacindezela abahluphekile, abacindezela abafelokazi, abacindezela abantu abaphuwa. Amen. uNkulunkulu umelene nalokho. So umuntu uma ukuthi wena uhleli esihlalweni lapho khona ukuthi kumele ulalele ukuze wahlulele lalela ngaphambi kokuthi wena ukhulume. Understand first Qonda kuqali and then rebuke. Then emva kwalokho uzobe sewusola. Uzosola kanjani? Uzokhuza kanjani? Ungazange uyizwe indaba. Phuma ke indaba zabantu wena memtshela indaba yiba umuntu ophakathi nendawo olalele ukuze akhiphe isahlulelo esifanele. Ezindaba babe lapho ke brother Nkosi angikho lapho bese ngidlula nje ngendlela ukuthi thina ke njengabantu abakholwayo bekuthiwa ke ungamelani lokubi.
Vuma ukwenziwa kabi. Ukuze kube khona ukuthula. Uma engenakho ukuthula kunokuthula wena. Ukuba uvumile ngoba uJesu wavuma. uStefan wavuma. So ke kubani mina ukuthi ngizikhukhumeze. Ukuze ngizibone ngazi ukuthi ngowuthu. You understand? Nofuna ukukumangalela. Nofuna ukukumangalela. Akwamuke ingubo. Nofuna ukukumangalela akuthathele ingubo. Mnike. Nejazi. Yazi ithini lencwadi le kwenye incwadi futhi amaRoma. Ikhuluma ngale ndaba le. Beyikhuluma ngesitha sakho. Ikhuluma manje ngomuntu ofuna ukufaka ekaleni afuna ukuphuca into yakhe. Kuthiwa mnike kusalesikhathi. Mnike nangaphezulu kwalo akufunayo. Amen. Isho yini ngayibona ke ithi ke lapha kwincwadi yamaRoma sahluko 12 from verse 16. Wehle nayo. Manibe enhliziyonye. Masibe enhliziyonye. Ningazindli. Singazindli. Okuphakemeyo. Singaziphakamisi. Kodwa yaneliswani okuphansi ilokho ningazishayi abahlakaniphileyo okwanele nokufanele ungazenzi ungqesta ungazenzi usiyazi ningaphindiseli umuntu okubi ungaphindiseli umuntu okubi nakani okuhle phambi kwabantu okuhle phambi kwabantu nakani okuhle phambi kwabantu bonke uma kungenzeka ngokwenu hlalisanani ngokuthula nabantu bonke ningaziphindiseli izindaba nina usho umpostoli Paul Bathando. ingakho ngithi iBhayibheli phinde yodwa ngeke abapostoli bakhulume izwi phambili noJesu ngiyakufakazela ngeBhayibheli ningaziphindiseli ninokubi ngokubi. You understand? kodwa dedani Yapa nika indawo kodwa dedelani ulaka nika indawo ulaka ngokuba ulotshiwe ukuthi ubhalwe phansi ukuthi ngokwami ukuphindisela phindisele kaNkulunkulu futhi ungafiseli umuntu okubi ngiyakubuyisela mina yena uzakuphindisela uma umuntu uNkulunkulu engazange azamthinta ukuthi ayithobe inhliziyo yakhe wena mkhulekele ukuthi uNkulunkulu amsize ngoba uthando lenesinikiwe asinikwanga uthando ukuthi ngithanda uBright kuphela kuthiwa ngamvuzo womuntu enze thanda umuntu engikholwa naye uzobonakala kanjani uthando lwaNkulunkulu uzokhazimuliswa kanjani uJesu memzothanda abantu engikholwa nabo memzobingelela nina kuphela uzokhazimuliswa kanjani uJesu Amen. uzokhazimuliswa kanjani Manike Bright nosuka ekucindezela nalowo esuka ekucindezela ukuba uhambe imayeli yamaRoma usuyabaleka manje uyabla glory to God Qhubeka Bright Sahluko 12 verse 14 bengaphosisi manje verse 20 kepha uma isitha sakho silambile nayo indaba njengoba kuthiwa ke uma umuntu ekumangalele efuna ukuthatha ingubo yakho uthi uJesu ke mnike nokunye ngoba yini uthi manje la ufuna ukuthi kwenzakalani uma isitha sakho silambile siphe sidle uma somile yomile siphuzise mnike amanzi ngokuba ngokwenza leso senzo leso uyakube ufumbela amalahle avuthayo ekhanda laso so yena ulindele ukuthi wena uzomlwisa noma uzommisha uzosoleke kuNkulunkulu kepha njengoba ethi ke uma emangalela ngengubo yakho mnike nenye kanjalo melambili mnika ukudla umphusa amanzi ngalokho umfumbela ngamalahle uzosha hallelujah praise to God bese yedwa uzosha bathi hayi ngazi umbona umuntu onjengawe umuntu bakabonga uNkulunkulu wesisho ngalo hallelujah because uNkulunkulu wakho uyaphila Amen, brother. so manje uzosho kanjani bakabonga uNkulunkulu wena ubona kumakhelwane akhe seshayisa imoto emenze umethuma uNkulunkulu umphendulele no wena manje uthi uNkulunkulu ungasizakali uma eshayisa isitha sakho Amen, brother. uthi ungasizakali maye wena usizakala uhleka wedwa ujabula ulala ukhululeke
Kusasa kuzobuwena, usathana ninga. Amen, brother. Wasithi uyahamba uyabhodla njengebhubesi. Noma ebhodla njengebhubesi, ufuna azomgwinya. Kusasa uzoba wena, uzogwinya. Amen. Manje mase besizakala. Uyophatheka kanjani? Ukuthi wena, sawukhohliwe ukuthi wenzeni? Lord Jesus. Sawukhohliwe ukuthi usizakele. So hamba ucela umkhuleko, ucela umkhulekise, ucela umkhuleko, uyazi sathana ungihlasela. uNkulunkulu uyavumela ukuthi sithintwe. Yes, Lord Jesus. Amen. It's either uzokuthinta ngaphandle noma uzokuthinta ngaphakathi. Lord Jesus. Yes, Lord. Hallelujah. Yebo uzothinta. Amen. Uzogula Amen. noma uzohlukumezeka ngaphakathi. Usathana usuke seyenzile indlela yokuthi afika kuqale kuNkulunkulu. Uyazi kuzokwenziwani? Kuzohlolwa ukholo lwakho. Sikhuluma ngokholo noma sikhuluma ngalezi. Amen. Kuzohlolwa ukholo lwakho kufanele lihlolwe phela. Uthi ngempela wena uyakholwa noma uyazikhulumela ngomlomo. Ingakho ngithi thina singabi ngabantu abakholwa ngemlomo. Amen, brother. Amen. Asingabi abantu abakholelwa umajabisa abanye abantu. Masikholele ukuthi abantu babone uNkulunkulu ephila kuthina. Amen. Bese abantu bafuna ukuza kuNkulunkulu. Nathi ukuthi ukukhuluma kakhulu kwenza abantu ukuthi beze kuNkulunkulu. Amen. Amen. Amen, brother. Akho ukukhuluma kakhulu. No. Ukholo. Yes, Lord. Amen. Hallelujah. Ukholo wazalwane. Amen. NjengoAbraham. Yes, Lord. Abraham engahlukumeza abantu. Kepha abantu bese befikile ngothanda yenakho. Afika ahlale nabo abaphakele, abapha imali, abagqokise. Abatshele uNkulunkulu. Yes, Lord. Amen. Unganqotshwa ngokubi. Bahamba abantu bejabulile. Baphinde babuye bazomfuna lo Jesu. Amen. Bazomfuna lo uNkulunkulu kaAbraham, Yes, Lord. uNkulunkulu kaIsaac, uNkulunkulu kaJakob, Amen. uNkulunkulu wethu uJesu Kristu. Amen, brother. Akukhazimula umsebenzi, ingakhazimula umlomo. Brother ngesunya mbonga uNkulunkulu ngawo mfowethu. Amen. Ngiyambonga inhliziyo yakhe nomoya wakhe nokulunga kwakho. Amen. Wethu uNkulunkulu akanje akubusisa kakhulu ngezibusiso zonke ezivela ezulwini. Amen. Amen. Akugcwalisele ngakho konke ngiyacela uNkulunkulu akwenzele lo musa. Because ayi Amen. ngazi yena ngiyambonga uNkulunkulu impilo yakho. Ukho konke uNkulunkulu uyena onamandla konke. Amen. Uyena futhi osenzele lo musa ukuze sifike la ekhaya. Amen. Amandla kaNkulunkulu. Amen. Yes, Lord. So siyambonga uNkulunkulu. Lokho ukukholwa, Yes, Lord. Yes, Lord. ukukholwa kukodwa. uNkulunkulu uyazi wenzani. Amen. So wena ungangabazi lutho lokuncane ungangabazi. uNkulunkulu uyalazi ukholo lwakho, uyazi inhliziyo yakho. So ukho wonke umuntu ingane iqala izalwa ingazi lutho ingaboni. Ize ikhule ingakwazi ukuhlukanisa amazwi, kepha vele sekwazi ukuhlukanisa amazwi. Sekwazi uqonda ukuthi izwi kumele lilandele ubani, umama, ubaba. Okay. Kepha kakhulukazi umama. So kanjalo uNkulunkulu siyakhula. Ungabeki ukukholwa kwakho unganciki kuthina, unganciki komunye umuntu, makunike uNkulunkulu. Amen. Akube uyena ofuna umuzo empilweni yakho. Amen. So ngalo ndlela leyo uNkulunkulu uyena ozosebenza empilweni yakho, nasempilweni yami uyasebenza. Amen. So usebenza esikhathi ngilele ebusuku, asebenze ngesikhathi ngihamba. Amen. Kepha fanele mina ngizithobe ngaphansi kwesandla sakhe ukuze ke ngizobona umsebenzi yakho. So ngingekho kwena ukuthi besulu ngibonga uNkulunkulu ngempilo yakho nangomusa wakho usenzele wona. Amen. Kubeka bright lapha kwincwadi yaMateyu. Unganqotshwa ngokubi kodwa ngoba okubi Ngoba izolo leyo ngoba ngokubi ngokuhle. Amen. Umusa lo, uthando lo, oleqiniso futhi lo. Yes, Lord. Uthando lamanga libonakala ngoba naku umuntu sefika isikhathi sokuhlolwa. Aguquka inhliziyo yakhe. Kuphele uthando, kuphele ukholo. Kuyaphela ukholo abantu. Lord Jesus. Ngoba yini abazinikele uNkulunkulu. Ukuzinikela uNkulunkulu, uzinikela ukuthi wena uyakholwa ukuthi uNkulunkulu uyena ozokunqobela. Impilo yakho isezandleni zakhe. Amen. Akekho umuntu oziphathela ukuphila kwakhe, kepha abanye baziphathele kwesikhashana. Kepha uthi yonke imphefumulo ngeyakhe. Amen. Lord is God eyakhe. Hallelujah. Maningi. Incwadi ngokukaMateyu isahluko sesihlanu. Yes sir. Iverse 40. Hamba. Hallelujah. Nofuna ukukumangalela Nofuna ukumangalela. akwamuke ingubo mnike nejazi. Yes sir. Nosuke ukucindezela ukuba uhambe imayeli. Osuke ecindezela. Yabona kunokwenzeka khona nabantu ukuthola ukuthi udakasi nje sosathana. Afune ukutesta akulike. Amen. Akusho ukuthi wena esonweni mnike indawo
Akekho umuntu ongathi unqoba umuntu. uNkulunkulu onqobayo. Amen. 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 Thina sinabanqobi ngoJesu Kristu. Amen. Asikwazi ukuzinqobela. So uJesu Kristu uyasilwela. Akasilweli futhi ukuthi thina sibe ongqongqoshe. Usilwela ukuthi ke siphunyuke ezilingweni. Sisindiswe ngokholo lwethu elikuyena. So uma thina sisindiswa ezilingweni nasehlolweni kuzona zonke izinto ezimbi, kusuke ngebona ukuthi wena uspecial uNkulunkulu. uNkulunkulu usekhombisa amandla akhe kuwena ukuthi wena hlala kuyena. Amen. Ngokuqonda nangokukholwa. Hayi ukuthi wena khona into special ngawe, ngokuba uma ubona uNkulunkulu ubuso bakhe weflathela kwena, nomoya ingcwele uyaphuma kwena. Uthatha nje into encane ukuphuma kwamoya ingcwele. Moya ingcwele awuhlali endaweni lapho khona kungcolile, uyahlala kumnyameni ukuze ulethe ukukhanya. Kepha la engcolile khona akahlali. Ingakho ethi awukwazi ukukhonza amakhosi amabili. Awukwazi ukukhonza uNkulunkulu nezinto ezidaliweyo. So uma ethi kumele ukhethe, ngoba naku ufuna ukuthi wena mawuza kuyena uze ngenhliziyo yakho iphelele. Maningi. Hallelujah. Nosuke kucindezela ukuba uhambe imayela libe linye, hamba naye abe mabili. Hamba naye lo uzama ukuhlola, ungaweli ekholweni, mnike isikhathi sakhe ukuthi akwenze lokho. Kepha wena ungaweli konke lokho akwenzayo. Ungathi ke ngizama ukuchaza lento. Umuntu uyafika kwena azokhulumisa izinto nezinto ezicabangayo. Akusho ukuthi yiba nengxoxo mpikiswano. Miyeke akhulume, uthule umlaleli. Lalela, funda ukulalela. Ngoba iBhayibheli lithi masiba abantu abahle nabasheshayo ukuzwa. Siphuze futhi ukudinwa. Because into eyenza ukuthi sidinwe ngokuba ke inhliziyo zethu azikagcwaliswa ngotshani. Kuwa ngakho uJesu bemlinga bezombuza izinto abazaziyo. Yebo baphendula ngeke khona eBhayibhelini ukuze abakhombise ukuthi ke bonke abakwenzayo uyakwazi. Ngakho uthi beke bazenzisi. Nini enokholo okuncane. Amen. Ningilingelana uthi uJesu kwazi konke abakwenza yini ngokuba kuyena khona yonke into ekuthiwa ukulunga uphelele kuJesu. So nawe uma ufuna lo mqondo kuKristu bekwena fanele ufunde ukuzithoba. Ungasheshe ucasuke. Ungabambi futhi iqhubu. Amen. Susa inhliziyo enkulu kwena. Angikhathali bangakanani sebebonile. Nobone ngathi abafanele ukuxolela noma ukuphila. Uwena ungafanele ukuphila uma ukuthi ubone ukuthi abafanele ukuphila. Wonke umuntu ufanele ukuphila. Angikhulumi kwasemhlabeni umngcwele. So ivangeli ke bese lithukeka ngoba thina ke sesizinikele kulento leyo ukuthi sidube sikhulume noma kanjani. Ekubeni iBhayibheli lithi ke uma umuntu ekuzama ukuhlola efuna ukuhamba nawe akusendlelweni engasile, miyeke thula wena wazi ukuthi ubani ongakwena. IBhayibheli lithi mkhulu ongakuthina nalowo sezweni. So uNkulunkulu wayesifundisa ukubekezela ngokuba nathi sibekezeleke. So asingajayi thina ukubona imphumela uNkulunkulu ephendula imikhuleko yethu manje noma enza lokho esikufuna ngalesikhathi esicabangayo. uNkulunkulu uyabekezela. Nathi uma efundisa lento le ekhulumayo ngiphindele ngencwadi leyo efunda manje. Nosuka ekucindezela ukuba uhambe imayeli libe linye, hamba naye abe mbekezelele. Azafike lefu ukujika khona bese khathele uzobe usu right way. Because wena unamandla wanike ovele ezulwini ukulunga nokungcwele. So awunawo umkela ukuthi wena hayi uzosengikhathele wena. Bese ukhathele uyena noNkulunkulu ngajabula mase ngikhathele wena. Yabuza phela ngoNkulunkulu naye usibekezelele. Unesizathu ukuthi why esibekezelele. Unesizathu sokuthi why ngakubhubhisa umhlaba. Amen. Incwadi yaphila. Yesibili. Sahluko 3 verse 9. Isizathu silapho. Inkosi ayilibali ngesethembiso sakhe. Njengalokhu abanye bathi uselibele kungukulibala, kepha iyanibekezelela. Lezi ndaba
uNkulunkulu uyabekezela. Ingathandi ukuba Akafuni nokuthi kubhubhe namunye, akafuni nokuthi kube khona noyedwa oza kubhubha. kodwa ukuba bonke baze ekuphendukeni. So uNkulunkulu uyamletha umuntu empilweni yakhe afuna guquke, afuna abone ukungcwele kwena. Wena ngokuba ke usabanjwe umoya ongabaza nesibhikiciki, usheshe ucikeke abantu. Sekuyaba usuyaphika. Bethola umuntu uzofuna I'm ngikho. Sekhathele ubani. Eish. Uyacabanga uNkulunkulu ekuthumela kumuntu ebhekelele isimo sakho ukuthi ke ufuna ukulungiswa. Lo muntu lo ufika kuvalele. Wena unethemba ubona ukulunga lobuhle lomuntu kanti udayisa ubuso. Uzenza ikhona, kepha ufuna ukuphikwa. Uyacikeka, sekhathele ukuphakela ubani, sekhathele ukusiza ubani, sekhathele so. Yonke lento ikhombisa ukuthi uNkulunkulu ufaka ubusho the same thing kwena. Yabona ithi iBhayibheli usibekezelele ukuba afundi oyedwa ukuthi eze ebhujisweni yapha sisindiswa. uNkulunkulu uthumela umuntu ukwenza azosindiswa wena ufana isitapha. Ngaphandle kokushumayela uzele nje amanzi, uzele nje ukudla, uzele nje uzohlala nawe, uyathanda umoya wakho. I understand. Glory to God, I understand. Understand. uNkulunkulu abathumela abantu empilweni zethu ethwaye kunzima. Enye incwadi ke futhi ithi ke kwincwadi yabaHebheru sehluko 12 bengaphosisi sukela ku verse 4 noma verse 3. Yebo mqondeni yena. Sahluko 12 angithi from verse 3. Yebo mqondeni yena. Yebo sir. Okhuthazela ephikwa kangaka izoni. Yebo baba. Ukuze ningakhathali, ukuze singakhathali, niphele amandla emphefumulweni yenu. Yebo baba. Anikamelani nezono, nilwa kuze kube segazini, silwe kuze kube sekupheleni. Senikhohliwe umyalo omkhulu, masingalibali umyalo omkhulu kinina njengabantwana wokuthi ndodana yami ungadeleli ukulaya, ungadeleli ukuyala kwenkosi, uphele amandla, bese uphela amandla. Nxa usolwa yiyo ngokuba inkosi iyamyala emthandayo, ngokuba inkosi njani iyamyala emthandayo. Awuphinde umfunele incwadi le kwincwadi yabaHebheru sahluko 13 from verse 2 or verse 1 to 2. Ningakhohlwa ilalela ukungenisa ilalela bright, lalela ulimi, lalela ithongo, lalela. Ithi iBhayibheli singadilibali. Ngale ithi ke masifunde ukubekezela. Ngapha ithi ke singakhohlwa umyalelo ukuba wasibekezelela, wabekezela ukuze kusindiswe thina. Wabekezelela ukuhlupheka nezinhlungu zasemhlabeni engazange onemuntu ukuze kube khona ukuphila kwethu. So usesinika umyalo nathi njengabantu abafuna ukufana naye ukuthi ke bekezelelana abanye abantu, yiba nothando lukaNkulunkulu, ungabi umzenzisi. Amen. So uma ethi ke manje noma ngikhuluma ukuthi uNkulunkulu uyamthumela umuntu wena kanti uzohlola ukholo lwakho. Kunencwadi kaThobit, angisho ukuthi emfuni baba ngixoxa ngamanye ngifuna ukulahla kakhulu. Incwadi kaThobit kwakuyindoda eyayithanda uNkulunkulu, yenza imisebenzi emihle emphakathini, engangokuba yaze yayingcwaba abantu abamaJuda kulesizwe lesababethunjiwe kusona. So yase inyoni ke moshele ebusweni wavaleka amehlo, efunwa ke ngenxa yokuthi ungcwaba abantu enza konke lemisebenzi emihle. So ungalondlela ngakuba uNkulunkulu wathumela ingilosi uRafael. Amen. Wathumela uRafael ukuthi azosindisa uThobit, aphinde ayosindisa intombazane eyayibekelwe ukuba ube umakhoti wendodana yakhe uTobias. So manje uNkulunkulu uyathumela izingelosi kuthina singazi, kanti bezohlola ukholo lwethu
fail test. Zokhombisa incwadi uJesu uzothini baba bonke abantu abangenzanga lokho akuyalele abantu abayakholwa ukuthi abakwenze. Usethini manje kule ncwadi le? Ningakhohlwa ukungenisa izihambi. Ningakhohlwa ukungenisa izihambi. Ngokuba ngalokho abanye bangenisa izingilosi bengazi. Again kuphela uTobias uAbraham wathanga amadoda amabili wawabiza kwakuyizingilosi waziphakela. Ulot naye kwenzeka into efanayo. Ubaba kaGideon. Baba kaGideon abavakashelo. Ubani lo uSamson wena uIras. Samson. Hallelujah. Wena isihludu. Samson. Na ubavakashela ingilosi. Batshela ukuthi bazothola ingane efanele bangaliphuzi wayini umama wakhona ingane izibeletho. Ingilosi ziyavakasha abaningi ngenxa yokuba nezinhliziyo ezincane nokukholwa okuncane nothando oluncane avala amagate. Lord Jesus. iBhayibheli lifundisa into eyodwa. Umuntu ozakwena ezokuphambanisa noKristu msuse eduze kwakho ngoba lo ngumpheki uKristu. Amen. Kepha umuntu ezakwena ezofuna usizo wena unokungcwele ngokuphila kwena enza ukulunga wena. So manje nanguke le iBhayibheli yasitshela ke ninga yekeleni ungenisa izihambi ukuba abanye bekwenza lokho bangenisa izingelosi. So manje ucabange sovalela umusa wakho phambi kwezulwini ngenxa yokuzitshela hayi bekukudla kokugcina, hayi bekukuthi okumncisha ukungcwele bakho kuyaqishwa ubunomona awukholo anika incwadi yaMathewu sahluko 25. Matthew 25. Baningi lapho khona uJesu esefika ngenkazimulo kayise. 25:36 right. Bese kukhona 36 mengaphosisi. Ngihambaze Hlehla ke manje uqala 32. Hallelujah. Kepha nxa indodana yomuntu iza ngenkazimulo yayo Manjena ke manje uJesu mayeseza eza ngenkazimulo yakhe yayo nezingilosi zonke ezingcwele Yes, sir. kanye nayo khona iza kuhlala esihlalweni sayo uyobe sehlala esihlalweni sakhe senkazimulo. kuza kubuthelwa phambi kwayo izizwe zonke. So uJesu bese uyathola ukhala izizwe zonke ngokuba bese fika uzokwahlulela. So into eyokwenza ukuthi abantu bahlulelwe balahlwe bayolahlwa ngezwi. Lokho ekuthiwa sikwenze la thina sibona kunzima ukuthi sikwenze ukuba sicabangela isimo sethu. Manje iBhayibheli lithanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena wacabanga lisho ukuthini? Lisho ukuthini? Lisho ukuthi isifunela kwakho kuphela uzama ukusindisa wena. Hallelujah. Unakho ucabangela ikusasa uthi uNkulunkulu uyabonelela wena ucabangela ikusasa wena ukuthi hey okugcina kusasa ngizohlala yazi uNkulunkulu glory to God. Uyamletha umuntu uzohlola ukholo lwakho wena. Kusasa bekumele kungene bekuningi ngekusangena bekuningi ngoba uvalele umnyango lo. Umona nokholo okuncane. Glory to God. Umona uyisiqalekiso. Hallelujah. Umona uyingcindezi. Phambi koNkulunkulu. So manje uthi bese qhamuka ke nezingilosi zakhe nangenkazimulo nesihlalo sakhe sobukhosi kuza kubuthelwa phambi kwayo sonke izizwe zonke. siyaphambi kwakhe ankathala amandiya amaPakistan amaBangladeshis amaChina abelungu ama-Americans Europeans. okay Ibahlukanise abanye kwabanye bese yahlukanisa kwabanye njengomalusi ahlukanise izimvu nezimbuzi. so manje sifana ke izimbuzi abesono izimvu abahambe ngezwi likabelusi. Imise izimvu ngakwesokunene sayo, Thathe izimvu isibheke ngakwesokudla yaba izimbuzi besithathe zonke izimbuzi ngakwesokhohlo. ziyokhala ngapha ngakwesokhohlo. Khona inkosi iza kuthi Yobe. ngasokunene sayo, Yobe seyithi inkosi uJesu Kristu kulaba abangakwesokunene sayo. zanini nina embusweni Wozani embusisiwe nina ngubaba
elibusisiweyo ngubaba nidle ifa lombuso ilalela ke futhi nizodla ifa lombuso eniwulungiselele selokhu kwasekelwa umhlaba. Izulu indawo yethu sakhelwa izulu. Yabuka ke futhi ngiphinde ngithi halamusi uzoqhubeka. Ngokuba siyabona ukuthi ukuba uAdam akafanga wayezothathwa ngenkazimulo sekuphela isikhathi. Eseqede 1,000 years for one day with God. But azange akwazi ukuqeda usuku noNkulunkulu. Ngokuba ithi incwadi ngokuba usuku ludlunye uNkulunkulu lifana neminyaka inkulungwane 1,000 years. 1,000 years ufana nosuku olulodwa. uAdam wafa 930 years. Uthi ke uNkulunkulu bese emqalekisa ngokuba wenhlabathi uzaphindela enhlabathini. Kepha kwaphambilini kwakungafanele ukuba umuntu abone inhlabathi ngokuba wayefanele ukuphila phakathi ngokuba ubekelwe ngaphambi kokusekelwa komhlaba ukuba ke abuse emhlabeni bese eqedile inkazimulo ahamba ezindaba. Ingakho ke uEnoch uNkulunkulu wamthatha wamhlwetha azange ayibone inhlabathi. uEliya azange ayibone inhlabathi. So lokho kuyasifundisa ukuthi ke ukuba isono sasinqaba saphila ngomyalelo ngabe isaphilela inkazimulo ukuba uthi lokhu uJesu wabekelwa thina ukuthi bonke abasindiswe ngoJesu lobu uJesu efikile enyameni wazonqoba isono bonke abasindiswe ngaye bayodla ifa lombuso elabekelwa thina esifuna ukuphila nokulunga ngaphambi kokusekelwa kwezwe. Yezindaba. Go ahead. selokhu kwasekelwa umhlaba. Ngokuba ngangilambile. Ngokuba ke ngangilambile nangipha ukudla. Kepha wena uyancishana. Ngangomile. Nangiphuzisa. Wena kepha uyancaba ukuthi ngeke uzumningi ngisho iconsi lamanzi ngisho kuthiwa umeka kangakanani ngendlela ongamfuni ngayo. Kepha ebusuku ethandaza uNkulunkulu uJesu, uNkulunkulu moya ingcwele ehlela kumina. Umoya ingcwele ufuna ukungena wena. Wena ubhizi uvalela abantu. Ngangingumfokazi. Nangingenisa. Ezindaba. Ngihambaze. Nangembathisa. So manje izithi incwadi kaJakobe uma la kunina sihlakene kanje mase vele ngaba lokho uqhamuke umuntu ophethe izikhiye zemoto angene la kungeke into yokuhlala ithi suka samukela hlala la wena phupho uyangena hlala la ugqoke kahle mina ngiyisona. Amen, brother. Iphinde ithi uma qhamuka umzalwane wakho ezothi akanayo into kwembatha kuyabantu wena unamabhadi agcwele wardrobe lapha thenga nga3 ayabiza unama account ahlukahlukene yonke into efika ingqephu ufuna ukuba nayo ufake lapha ku wardrobe ezothi hayi usiyohamba kahle uNkulunkulu uzobusisa kunike ezindlela ukuthi ugqoke unesono. Amen, brother. Uma umzalwane noma umzalwanekazi ehamba nkulu beswele ukudla kwamihla ngemihla izindaba kusho omunye kini kubo ukuthi hambani nibe nokuthula. Khona omunye umzalwane khona la egrouphini uthi ke isonto besonta kulona babethi bebecela ukudla kuthiwa hayi lokudla kutshaliwe esontweni kuthiwa hayi ngeke simkhulekisa uNkulunkulu uzoyenza indlela ukhona ukudla bancishwe ubuhlungu ukuphula inhliziyo uma lisho kanje iBhayibheli. Ingakho ngizobahlulelwa ngento ebhalwe phansi eBhayibhelini. Angikhathali ukuthi ngabe ukhuluma ngezilimi ezingakanani, angikhathali ukuthi ngabe ulazi kangakanani iBhayibheli, angikhathali ukuthi ngabe unemfihlakalo eqhamuka angeke izikusiza ngalutho ungenalo uthando ufana nensimbi encencethayo. Uthando lusebekela zonke izoni zenza kuJesu ngenxa yothando lalekuyena. So uzongitshela ukuthi yini ke into engazilandulela ngayo
Yiphi into engazaliwe ngayo? iBhayibheli ithi ke uma kunakho emandleni akho ukuthi ungamsiza umuntu, wena bese uthi buya kusasa. Lord Jesus. Unecala wena. Amen. Awukholo. uAbraham, uNoah, uEnoch, uSeth. Bonke labantu bayisibonelo kuNkulunkulu esihle. Ngenxa ukuthi ke balandela umyalelo wokuphila, umyalelo wendalo. Yes Lord. Abantu uthi ubhuti usamkelo bengibuza ngendaba yokuthi labantu abangakaze bezwe ngoJesu bona mhlawumbe kwamanye amazwe bayokwahlulelwa kanjani. Kubhalwe phansi eBhayibhelini kunomthetho wendalo. Umthetho wendalo uthando nokulunga. Amen. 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 Ngikhuluma ngendalo, sikhuluma ngoNkulunkulu. Ukuthi ke uthi ebhalweni umuntu wamakha waqola wamphelelisa. Amen. Lapho umuntu wazikhetha indlela yokuganga. So uma siphila ngokweqiniso noma kuthi ugeza akafika ngezweni lakho. Amen. Kepha ke ukulunga kukwena ngaphakathi unembeza wakho iwona ozowahlulela. Amen, brother. Amen. Amen. So uyokulahlwa ngesazelo sokuthi wena wazi kahle ukuthi ke fanele ube nonkosikazi. Amen. Kepha ukwazanga ukugcina isivumelwano sokuba nonkosikazi wakho. Uluke wehlaba enyuku uhamba uganga. Wantshontsha ubufakazi wamanga wangahlonipha. Lokho nje ukodwa ukulunga ukwenza into elungile phakathi kwabantu nokwahlulela ngendlela efanele nanokuthi ke ungenzi into ongeke uze ithande yenziwe kuwena. Ukulunga lokho. So lokho kugcwalisa uthando ukuthi wena konke uzokwenza ngokuzinikela nangokuqotho. Phela uthando ubaqotho. Iqiniso ubaqotho. Hayi phambi kwabantu abathize ubaqotho nje empilweni yakho. Abantu bambone uNkulunkulu ekhazimula kuwena. Ezindaba. So lezi zinto esikhuluma ngazo uJesu athi mase efike ezokwahlulela. Nazi izinto azobe sezibheka futhi. Ngafika nginqunu. Yes Lord. Ngafika ngadlile. Amen. Ngomini. Ngangomile. Hallelujah. Uthi futhani? Hallelujah. Ngangumfokazi. Nangingenisa. Ngihambaze nangibathiza. Ngangigula. Nangihamba. Nangafuna ukungivakashela. Usimele ukuthi uyovakashela abantu esibhedlela. Ngangisetilongweni. Sambe siyoshumayela sambisa umkhuleko esibhedlela. Amen. Neza simele ukuhamba siyamajele siyocela ukushumayela ivangeli. Sishumayela uJesu uthando lelo ukuthi abantu basengahliki abaphile impilo engcono. Lokho abantu abathi uyikhona ngaphandle kepha ukhona sengakhulula. Glory to God. Ngakhulula. Hallelujah. Khona akunike impilo engcono. Akunike umusa. Sonke isenzo senzile asiguqule kube ngathi asikaze sibe khona uzalo kabusha. Amen. Yes Lord. Ezindaba. Amen. Anike bright. So ilezi zinto lezi esisho ukuthi simele ukuzenza nothi ngemphakamo ngothando. Amen. Adinga ukuthi ke uzube nemali ukuze wenze izinto abawenzela abantu izinto. Ukuhlala nomuntu nje. Nixoxe. Ungazange ukhulume ngegama lomunye umuntu. Amen. Khulume ngisho ukuthi ngikhuluma ngoJesu. Nikhulume ngempilo nje. Ukhuluma ukulunga nje. Angifuqa mabanga. Angikhulumi bona abantu abangoJesu noma ngishumela uJesu wena. Ngiyazithulela umuntu. Ngifuna ukuthi umuntu sihambe ibanga. Ukuze bese ngikhuluma naye ngikhulume nomuntu engimaziyo. Because uJesu uyazingelela nje noma ikuphi khaxa. Yepha akafuni ukuphoqelelwa. Ukulokwa umfaka uJesu lo ufuna umfaka khona ngoba wena uyakhona. Ufuna ukulokwa umfaka uJesu. Uzogcina sinesiphethe kanti wena ongena itiming. Amen. Itiming ibalekile. Mofika kubantu bomuntu bathi ungafani nabo. Iba umuntu thule futhi bafunda abantu ukuze bese ukhuluma uzokwazi ukuthi abantu bakhuluma kanjani. Amen. uJesu uzozingenela. Yes Lord. Uyazingenela uJesu ngendlela afuna ukungena ngayo. Singafuni ukumfaka ngenkani. Amen. Khona bayakuphendula abalungileyo bathini? Nkosi. Yes. Sakubona nini ulambile sakupha ukudla noma womile sakuphuzisa na? Yes sir. Sakubona nini ungumfokazi sakungenisa Amen. noma uhambaze
sakwembathisa na sakubona nini ugula noma usetilongweni leza kuwe na Yes sir. Isiyakuphendula inkosi Yokuphendula inkosi ithini right? ithi kubo Ithini? ngiqinisile ngithi kimi Ngiqinisele njengoba nikwenzile njengoba ukwenzile komunye walaba bafowethu waloko seduze kwakho abancane nikwenzile kimi ukwenzile noNkulunkulu isenze sihle usenzele wena awusenzele ukubukwa yabona manje ku-internet ufika abantu abathanda ukubukwa bethatha ama-selfie benika abantu ukudla bethatha ama-selfie bethengela abantu ukudla bethatha ama-selfie bethengela abantu impahla bethatha ama-selfie benika abantu imali umvuzo wabo awuthole kuphi bawuthola emhlabeni abanandawo ezulwini Amen, brother. Amen. Amen. thiwa lesandla lesi mesenzile lesi asikazi Amen. Yes Lord. so why mengenza into fike ngimemezele No. brother Nkosi uzoma la fakazi uthule ebandleni awuhle semuse ngithe angibhekelele izingane nje ngempahla zikakhe semusi ngithe nje angifake nemali esontweni nje u5000 ukuze phela ibandla liqhubeke umsebenzi kaNkulunkulu ngase ngidinga nomfundisi u10000 ngamthengela le moto yakhe nazi izikhiye umfundisi umvuzo wakho la Amen, brother. Amen. bayajabulela vele buka usikhokho vele nje God isikhokho Amen. kuphela laphi la La emhlabeni. konke sikwenza kufanele kube uNkulunkulu owaziyo Imfundiso. Amen, brother. makadunyiswe makabongwe uJehova Amen, brother. Amen. makukhanya ukukhanya kwethu Amen. masibe usawoti wezwe Amen, brother. yenza indawo Amen. ukuphila uthando akufune kubukwa No. noma inhliziyo ifuna ukuphikisa ijike lo uNkulunkulu engimkhonzayo uthi lokhu mangikwenze Amen. ngiyangizwe ngenhliziyo Amen. inhliziyo ifuna ukukhohlisa inoba ibabhlungu ngezinto engenamsebenzi Amen. mawufa manje le mali uzosala nobani Amen, brother. Amen. mawufa lokudlo lokuthi uzosala nobani uzofuna uthini phambili Usala. shiyukudla ngemumva shiya igrocery ye5000 uzoshoba ukwathi uhlala wethu uzobona Ningakhona kanjani nina? nazi uNkulunkulu uyashaya abantu Hallelujah. umuntu agule noma avela afele embhedeni afe kuthiwa awukhona ulele u5 days kuphela amasonto kuthiwa mhlawumbe uhambile usakhokha umzimba wakho usabona endlini nokudla kade kuthekile echoma ngakho kuyabona endlini kuyabonakala sekuphuza impukane kuthiwa hayi ngokwenzakalanda ngamdlela nini kuze kuqekezwe endlini uyafika ngaphakathi kade afa uNkulunkulu bese kushayela nje ukuthi-ke akukhombisa ukuthi ayikho into ongayigcina uthi yilapho emhlabeni Amen, brother. so lokho okuncane nakho phana noma kubuhlungu ukuba kuvula iminyango emkhulu kunale Amen. angikhulumi ngezinto semhlabeni kuphela ngikhuluma ngezinto sezulwini ngoba uJesu usifakazela ukuthi ngesenzo sakhe esihle lokho kuvulela amathuba ukuthi uzalisele ukuphila kuNkulunkulu nomusa hayi ukuthi uyakholwa uJesu kuphela asibone ngemsebenzi ukuba ke ngaphandle kwemisebenzi ukholo lwakho lifile ngaphandle kwemisebenzi ufana umzimba wakho ufana nomzimba ongenamphefumulo nokholo lwakho lufile Amen. Kanjalo ke nokukholwa uma kungenayo imisebenzi kufile unjani kufile akhuluma umthetho wokuhlatshwa izilwane khuluma manje ngothando kuthiwa thanda phela kuthiwa thanda kithi thanda uJesu asibone phela unothando kaJesu yebo omunye wenu incwadi Jobe verse 18 yebo omunye wena unokukholwa hallelujah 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 Jesus hallelujah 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 Jesus hallelujah glory to God hallelujah Jesus Christ Lord Jesus hallelujah hallelujah glory hallelujah Lord Jesus hallelujah the glory
Speak. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Lord Jesus. Be glorified. Hallelujah. Glorified. Yeah. Glory to God. Hallelujah. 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 Glory to God. Thank you, Lord Jesus. Oh, glory to God. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Jesus Christ. Hallelujah. Nakanye. Hallelujah. Ukhona wethu bakulisi bakho wabani. Masibonakala. Amen. Manje ngeke ngasebenze. Yes, Lord. Glory to God. Amen. Hallelujah. Wena ungafuni ukuthi uvule inhliziyo yakho. Akhazimulise. Yes, Lord. Wena uzibona ulungile. Uzibona ungena ezulwini. Glory to God. Udlula ngempala. Ngeke uzungene. Ungazange uyenze into ebhalweni. Amen. Ngikathana uma ngabe ubani. iBhayibheli likuphila kwethu. Yes, Lord. Ukusibhalisa uNkulunkulu kuthina. Masenze impala. Yes, Lord. Ngeke ngene. Kanjani? Ubona mina ngizibona ngilungile. Angiziboni ngilungile. Angiziboni ngiyisoni. Angimboni uNkulunkulu esebenza empilweni yami. Ngilenze izinto zakhe glory to God. Hallelujah. Mamenze izinto zakhe. Mawuyilona enhlazini la kumina. Amen. Angiphele ukuzibusa nokuzitshela. Angeke angizehlise ngezansi. Angiziboni ngelutho. Yini enzima lapha? Zokhazula kanjani uNkulunkulu empilweni yakho? Uzobona kanjani ukuthi uNkulunkulu ukhona wena uyaphila? Amen. Uyiphakamisa ukukhoma ngezinto ezozishela emhlabeni. Glory to God. Umuntu isikhathi sakho. Amen, brother. Yazi ngeke ngesikhathi. Amen. Akhona oyedwa ozongena ngokuthi unemali engakanani account, noma unezimoto ezingakanani, noma kuthiwa ufuna ukubuka usaziwe kangakanani. Akhona oyedwa. No, brother. Khona oyedwa. No, Oh, not Jesus. one. Usebenze. Yes, Lord. Amen. Lokwenza lezi leli. Amen. Kanjalo ke nokukholwa Nokukholwa. uma kungenayo Uma kungenayo imisebenzi imisebenzi. kufile ngokwakho. Indaba yakhe ifile. Kathali ukuthi ke uthi uJesu unika umsebenzi wathola promotion, wanikela imali esontweni. Izwi lona. Luma ngoba. Hayi indaba yakho ukuzikhukhumeza emhlabeni. Into yanalapha. Ufaka ukuthi uNkulunkulu ngiphakamisela yona lento le. Ukuze ngenze isibonelo ngawe. Ngoba wena uthi wena uNkulunkulu wena ngethi. Uthi umfula wakho uzakhela. Lord Jesus. Uyadelela. Amen. Ukuze isibonelo manje iqinisa inhliziyo yakho. Ngikushaye. Amen. Abaningi baqinisa inhliziyo belizwa lezi sithumayelayo. Amen. Lord Jesus. uNkulunkulu ayi uthi uNkulunkulu akanaziwela kubona. Uyabazi inhliziyo zabo. Amen. Amen. Akashaya uNkulunkulu ngamabombo. Uyakikekelela ezihluphekweni. Because ufuna wena uzukhala kuyena. Amen. Ufuna wonke amadoda aguqe kuyena. Amen. Uzotshela ukuthi wena abantu uqala zabantu ukuthi obani abathakathayo, obani abangakhulumisi, ubani ukubuka kabi. Kanti wena ogulayo. Amen. Lord Jesus. Mawuhambe uNkulunkulu ufike uguqa ngejona. Cela uNkulunkulu ukuthi asebenze empilweni yakho. Cela uNkulunkulu ukuthi aguqule imondo yakho. Ucela uNkulunkulu ukuthi abandisele umusa nothando. Amen. Sobona ukuthi uNkulunkulu asebenze. Bonke abantu bazobona ukuthi uNkulunkulu asebenze. Ngaphandle kokuzama ukuthi ubenze babone. Uzobona uNkulunkulu eguqula impilo yakho. Uzofundisa ukuthi yabona bona ukwanele. Amen. Bathi mmona ufuna ukuthi ufuna konke okubonayo. Noma sowunakha usaboni, uyawaste awunakile. Amen. Hallelujah. Lord Jesus. Because ubuswa mmona. Amen. Isihogo kasicwala. Njengalo ihlo lenhliziyo. Akugcwala. Kepha lokho noqondo uyazi ukuthi lokho kunganele. Uma nginempahla sokulala nokudla, indawo yokulala uNkulunkulu umenzele umusa. Amen. So phela iminyaka emingaka ulokhu uNkulunkulu ucela imoto, ucela awucela ukulunga. Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Funani usizo. Unike lo mphathi. Six century pride. Matthew Kodwa funani kuqala umbuso 33 uthi ke kodwa kuqala funani umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. funani Umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. why sikuqela izimoto nemizi nakho konke nemali nemsebenzi singokuqela ukulunga kwakhe futhi asabomfuna uNkulunkulu thina safuna izinto kuyena futhi thina sabofuna ukulunga thina safuna izinto ezojabulisa thina simfunela uNkulunkulu izidingo zethu kuphela
Amen, brother. Amen. Kuphela. Hayi. No. uNkulunkulu ufisa imfunela ukulunga kwakhe. Amen. Akakho olungileyo. Akekho noyedwa olungileyo. Akakho noyedwa. Akekho noyedwa. Akakho oqondayo. Akekho oqondayo. Akakho ofuna uNkulunkulu. Akekho ofuna uNkulunkulu. Bonke baphambukile. Bonke balandela abaprofeti bamanga. Baphenduke imbuka Bonke bafuna izikwazo nezintambo namakhandlela. Baphenduke imbuka bonkana. Bonke bafuna iziphandle nezintambo. Baphenduke imbuka bonkana. Akakho owenza okuhle. Akakho noyedwa. So Bible yakutshela yonke into eseBhayibhelini ankathala ufunani iphansi lipenda impendulo ngokuphila kwakho nokudabuka kwakho nakho konke nokufa kwakho nesiphetho. Kuya kwincwadi yamaroma 5 siqedele. Five. From verse 2 or verse 3, right? Okungaye sinokungena ngokukholwa kulo Musa esimi kuwo. Uthe umusa isikhathi esisinikiwe. Uphenduka kwabantu njengoba nakuthi uJohane uMbhaphathizi weza izifebe nabathenisi bentela nezigebengu. Kepha abantu ababezibona balungile abaFarisi azangibaye koBhaphathizo. Mase kufika uJesu bembuza ukuthi ke lokho okwenzayo kwenza ngomthetho kwabantu. uJesu ke ngizokunibuza umbuzo nami ngiyombuzo uwodwa. Manje ngiphendule wona nami ngizonitshela konke engikwenzayo. Ngikwenza ngamandla kaBani manje unginike imvume. Namba ngibuza lo msangano umbuzo. Mtotho ubani? Because abafuna ukuzwa lento le. Bafuna ukubona amandla kaNkulunkulu ebonakaliswa. Abafuna ukuexposewa kulo mgcolo abakwenzayo. uJesu ke nangu uJohane uMbhaphathizi. Lokho ekwenza ngamandla abantu. Umuntu noma uNkulunkulu. Bakhuluma bodwa. Abamphenduli manje uJesu obuzayo. Amen. Hallelujah. Ngine bathi ke uma sithi ezulwini kusipho indaba engakholwanga. Jesus. Mesithi wayekwenzani ngamandla abantu. Basaba abantu bazobashaya because babona amandla kaNkulunkulu uJohane uMbhaphathizi umprofeti kaNkulunkulu. Hallelujah. Amaqoka kanjalo. Jesus. Amaqoka kanjalo afuna ukuphika izinto. Amen. Lord Jesus. So abantu abakhonayo beza kuNkulunkulu ngokuba ke bayibona indlela eyokuphila. Amen. Abezi kumina. Amen. No. Beze eqinisweni. Afuna iqiniso. Amen. Afuna ukuthula nje umelele ebusuku. Abanala ebusuku becabanga ngami ukuthi ukuthumela kamnandi uyangikhama yazi nje Amen. afuna uNkulunkulu. Lord Jesus. Akho umuntu oseyebona umfundisi wami ke lo. Yabona lo ngichaza lo. Yabona lo usikhokho lesi. Sinandaba nalonto le. Siyazibonga lonto le. Enyama. Amen. Siyazibonga ekwethembeni. Thina siyazibonga ekwethembeni inkazimulo kaNkulunkulu. yabona bekukhazimuliswa uNkulunkulu kubantu. Mina ngijabula kife. Bekhuluma into engayizwe eBhayibhelini eyibona kumina. Mina ngijabule ngokuthi uNkulunkulu uyaphila kumina. Ngiqinisa kakhulu ngathi ke ezenzo okuhle njalo. Hallelujah. Njalo kahle ngimathanda kakhulu abantu. Hallelujah. Ngingasenzisi. Amen. Kepha ngibona ukuthi cha ngempela uNkulunkulu izwi lakhe liyaphila alinawo umanga. Yes, Lord. Hallelujah. Ngesenzo. Amen. uNkulunkulu usezoconfirm ke yabona ke. Kwenza kahle. Yes, Lord. Noma ngizukutshela nje ubakutshela. But uthumela umuntu azofakaza ngokuthi wena ubenzile umngcwele. Khazimula Nkosi Jesu. Hallelujah. So yiyo manje bezokwenza ukuthi ungasafuni ukuyekela ukukholwa kuNkulunkulu ngokuba nani izwi lakhe liyafezeka. Uthi uyakwenza izitha zakho ziyeke ukumelana nawe. Ziphenduke zibe nokuthula kanye nawe. Zikulwele, zikuvikele izitha zakho. Lapho khona ubukwazi kwathi ungene zikuvulele iminyango. Amen. Izitha zakho baphenduka abangani bakhe abakhulu. Siyafikile uJesu Kristu. Hallelujah. Hallelujah. Bengakholwa kepha bakuthandela ukuthi hayibo siyamazi. Amen. Lo kade fika labantu bazana ngafana. Lo kade hlupha sinazwani. Kade qina amakhanda. Yabona umuntu wezitshana la ufuna uphamisa ikhanda. Abangibhethela mina ngumZulu. Oh Jesus. Kumza ngempaba manje. Awu. Fika uJesu. Phela konke ukusa.
Qala manje ukuphuma ngeBhayibheli awusuyakholwa. Ungafuna uphendule umuntu amahlo because usashaya amahlo time phela ngikutshela. Angixolise. Hallelujah. Yeningi la kulokhazi umuntu uJesu. Bambone. Amen. Ekhuluma kwena. Jesu uyazikhulumela kubantu. Ingakho ngithi kuthiwa banqoba ngegazi lewundlu nangobufakazi babo. Lokho ade bekwazi ukuyibona bese efike uJesu. Amen. Usheke izinto. Eyizona. Uyingcwele Jesu. Hallelujah. Hallelujah. uJesu Kristu inkosi. Hallelujah. Banike privacy yabani. Kepha akusikho lokho kuphela. Akusikhona lokho kuphela. Kodwa sizibonga nangezinhlupheko. Ngokwazi ukuthi ukuhlupheka kuveza ukukhuthazela. Into ekhulunywa uJakobe futhi. Amen. Amen. UJakobe yamuza umpostoli Paul uthi nomunye umpostoli ukhuluma the same thing. Ukukhuthazela kuveza uJesu labo bazobekezela kuze kube sekupheleni. Hallelujah. Bona labo bayakusindiswa. Amen. So makuthiwa ke izinhlupheko zifikele kona uzohlola ukholo lwakho uzokwenza njani? Uzobekezela noma uzoyeka? Amen. Uzoqhubeka noma uzowa bese ungasavuki noma uzowa bese ulala nomphela. Impendulo ikwena ngaphakathi. Ayikho kumina. Impendulo ingaphakathi kwena. Fanele ugonyuluke. Amen. Khiphe ukuthi mina ufuna ukuhamba le ndlela le ngiyithanda. Imfanele. Into ufuna ukubona ifanele ikulungele. Bese uyayenza. But uma ubona ingakulungele uzoba nako ukuthi angiziboni ngihamba la no ngihamba. Yes Lord. Impendulo ingaphakathi kwena. Yes Lord. Izwi leli ngaphakathi kwena ngoba selifikile. Kuthiwa akukho okungenzeki uNkulunkulu uma ukholwa nje yenzeka. Ukholwa kuphela ekufanele liqine like thina ukuze ke uNkulunkulu akhazimuliswe. Amen. Amen. Ubonakala ukuthi uNkulunkulu unathi. Amen. Singakhathazwa izihlale empty. Yes Lord Jesus. Asikhathazeke ngathi. Amen, brother. Amen. Hallelujah. Labo bangaphandle kufanele babone ayibo labantu laba kwenzakalani nabo. Bese kuyibona befuna ukusondela. Bese bazofike baphoxeke. Bafike babeke uyoyeni bathi ba surprise. Yes Lord. Bafike bamangale. Yes Lord Jesus. Amangale but angisafuna ukuhamba. Aphinda kuye ngakusasa. Amen. Yes Lord. Ingakho uJesu ke ethi ke bonke abalethe ubaba kumina ngeke baphume esandleni sami. Yes Lord. Lord Jesus. Yes. Abaphume esandleni Yes sami. Lord. That's the truth. Amen. Singazama ukuzenzela thina izinto zikaNkulunkulu. Asiyeke yena enze. Amen. Imisebenzi yakhe kuthina, akhazimule kuthina. Bese bonke abantu bezoza kuyena. Ebona inkazimulo yakhe kuthina. Amen. Kuba noJesu wenza njalo akhazimulisa ubaba. Amen, brother. Amen. Ngakho ke bemlandela befuna ukwazi uphi ubaba ubani ubaba? Angingiboni isikhathi esingaka nginani. Amen. Hawo, kengu, phela ubone mina ubona ubaba. Yes Lord. Mina ngikubaba nobaba mina. Mina nobaba sinto eyodwa. Mazi ukuphila kuwe. Kuma nje angisho bona ngilalela into eyodwa into kanjani. Umoya kumina ngithi awuboni. Yes Lord. Kepha umoya umsebenzi yawo ubona kanjani? Ngezenzo. Yes Lord Jesus. Amandla kaNkulunkulu akha ngoba umoya ufuna ukuphila kuthina. Amen. Ngezwi lakhe. Masilenze sikhazimulisa yena. Ngiyambonga uNkulunkulu ngalesikhathi banike incwadi. Ngezenzo 2:38. Siyambonga uNkulunkulu ngalesikhathi. Asenzele sona ukuba sikwazi ukuthi sihlangane ngezwi lakhe. Lesikhathi namhlanje. Lesibili. Hallelujah. Siyabona ukuthi kusasa sekuyisasa. Ngithemba bona ukuthi kusasa kuyikusasa. Sezihamba amazwi akho ayafakazelwa. Ngicabanga ukuthi kusasa. Seyaphela isonto. Lord Jesus. Akuqinisile kubhala Good. Ekahamba isikhathi. So manje Kusasa. yahluka. Sesomanye angifuje ukuhamba la. Hey. Mnandi uba la. Hey, it's nice to be here. Lesonto bekuphela yazi iphela Hopa thina ngeke. Yeah, Papa. Glory to God. Lord So help kwa us. uJesu. Help us, Lord. Uthini uPetro? Pendukani. Uthi uPetro upendukani. Yiloyo naloyo ababhathizwa Ofaneka babhathizwe. egameni likaJesu Igama Kristu. likaJesu Kristu lona liyakusindisa abantu. Kukho ukuthethelelwa Bonke abantu kwezono zenu. bathethelelwe izono zabo. Khona Ukuze Yesu niyakwamukeliswa esisinikwa isiphiwo sikamoya ongcwele. ngokuba isithembiso Ukuba ngeseno isithembiso esabantwana sinikwe thina abantu. Sanikwa ngisho abantwana bethu. esabo bonke abakude Esabo bonke abakude. bonke inkosi uNkulunkulu wethu
uNkosi uNkulunkulu eyakubabiza eyakubabiza. wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Iyona ndlela le yokuphila. Batshela ukuthi kwenzakalani emva kwalokho. Ngakho abalamukelayo izwi lakhe babhaphathizwa. Bonke abamukela izwi abapostoli babeza lemisebenzi babhaphathizwa. Kwanezelwa ngalowo mhla. Wasekunezela wathayiselwa ngalolo suku. Abantu kungathi Abantu abangakanani izinkulungwane ezintathu. abantu ekungathi u-3,000 ngalolo suku ngaleso sikhathi. Manje ubona kunzima kangaka ukuthi abasindiswe. Ngokuba sekuningi uvuthu olukhona. So ingakho siqhamile nathi singabajobi sizophosa inet. Sisuke eCape Town sizoyiphosa eKZN. Asikakoqedi isikhathi sakhona. Ngikeliwe kuthiwa ngihambe ngimemezela ukuthi uJesu Kristu ukhona. Uthe ngeke ngize le khona until ngize ngiqede umsebenzi. Nginomsebenzi engimele ngigcwalise. And then bese yangilanda. So kufanele ngithi ngilungiselela ukuyakela ngibe ngitshela abanye abantu Yesu Kristu inkosi. Yes Lord. Yesu Kristu ukhona. Yes Jesus. Wazani Jesus. manje sibasali ngosala abaningi ngiyazidose. Yes Jesus. Understand? Go ahead. Baqinisela njalo esifundisweni Hayi ebalekile bazalwane. sabapostoli. Kufanele sihlale kulento le kuthiwa isifundiso. Baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli. Kama abantu okuthoba uthandaza njalo ngo6 njalo ngo7 kuyapha baphuma lezise esontweni abashade kuyabakhipha lezise esontweni kuyapha akukho imfundiso epheleleyo. Abantu nje baphuma wembona ephuma ubhemugwaye khona ephuma emkhulekweni. Sakudala la. Wahe Nasekuhlanganeni nasekuhlanganeni yabona into abalekile. Uhlangane ngemfundiso. Bese benzani? nasekuhlephuleni isiko. Into abalekile ukuba sigcina lo lemfundiso le nokholo lwethu luncike la ekutheni siyakhumbula uJesu. Nasemikhulekweni Ayaphila sihlale emkhulekweni. kepha kwaba yiloyo nalowo muntu Kwaba yilowo nalowo muntu. wehlela ngokwesaba. Ukwesaba kukona lokho kufikayo ukwenza ukuthi ke lithi lapha kwencwadi yamjumayeli mesabe uNkulunkulu ugcine imiyalo yakhe ukuba lokhu ukwethu sonke akhona oyedwa osala ngaphandle angahlulelwa ngalokho lwephansi. Ngakho ke yilowo nalowo ofuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu noma ngabe kuphi uNkulunkulu uzoyenza indlela sisifinyelele kuwena sikwazi ukuthi sifike ngaphansi kwamanzi usindiswe uhlale emfundisweni ephilileyo. Ungathi ukuthi ufuna ukubhabhadiswa bese uthi ke ngicela ngifundise isono ngikhulekise ngithola isono lalela hlale emfundisweni sakhe. Hallelujah. Before ufuna isono because isondo manje likumoya phina izwi kaNkulunkulu. Ngijabula ukuthi ngithathe ngifuna amasonto bese ngiyongena amasontweni igcine ngicwila empilezoneni lo masonto engawazi. Singajahi ukuthola amasonto asifuna imfundiso oqala. Iyona lesiqwanisela uyohlebeswe lo sonto uzibotha unqualified. Akusho ukuthi ngoba naku uko phakathi kwabantu ke uJesu methi ke ningakuyekelele ukuhlanganyela. Hlanganyela nabantu abenza lento efuna uJesu. Manje abele ukuhlangana nabantu wanaku kuthiwa ke isonto. No. Uthi uJesu isikhathi siyeza isikhathi sona manje. Lapho khona abakhuleka kuNkulunkulu. Yilabo abakhuleka kuyena ngokuqonda, ngokomoya nangokweqiniso. Ukuba bakhethe hambe eNtabeni, hambe eJerusalem. Hambe eMaromeni, hambe lapha eLuthela. No, lalela. iBhayibheli bahlanganyela la. Yes Lord. Vule ukuqonda eqala. Khona uzobazi uhlobo lwakho. Uzohamba nalo ngokuqonda. So isingajahi izinto ezini. Uma sobaphathisiwe kaJesu Kristu uNkulunkulu ke iwesekela ukuthi yini elandelayo. Umoya ingcwele uthenjisiwe kulabo abakholwayo. Siyacela ke brother Nkosi uthathe istand ukuthi fanele lo mkhuleko. Jehova uNkulunkulu oyingcwele Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu nomusa mdalo wezulu nomhlaba ngomusa Jehova oyingcwele ohlezi usenzela wona uNkulunkulu mdalo wezulu nomhlaba ukuba Jehova oyingcwele usiphe njalo ithuba lokuba uNkulunkulu mdalo wezulu nomhlaba sitshele abantu ngezwi lakho elingcwele uNkulunkulu lona elingashintshi elingaguquki uNkulunkulu nomusa. Siyacela uNkulunkulu kulabo elifinyelela kubona uNkulunkulu bathinte inhliziyo zabo Jehova oyingcwele thina sinawo amandla uNkulunkulu ukuguqula abantu kepha nguwe uNkulunkulu okwazi ukusebenza enhlizweni zabo. Siyacela ngamandla akho ngegama leNkosi yethu uJesu Kristu
ukuba kube nguwe uNkulunkulu othinta abantu inhliziyo uNkulunkulu baguquke ezonweni zabo uNkulunkulu baphenduke njengoba uNkulunkulu mdalo wezulu nomhlaba wawushumayela Jehova engcwele nawe uNkulunkulu onothando ukuthi abantu abaphenduke ngendodana yakho ukuba uNkulunkulu abaphenduke abantu beze embusweni wezulu uNkulunkulu onomusa mdalo wezulu nomhlaba. Nathi siyacela uNkulunkulu onomusa mdalo wezulu nomhlaba ukuba usiphe amandla usiphe ukuhlakana ukuba uNkulunkulu mdalo wezulu nomhlaba sibize abantu kwi-kingdom yakho Jehova engcwele baphenduke ezonweni zabo uNkulunkulu onothando. Siyacela konke lokho egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Siyacela nathi usiqinise uNkulunkulu, usifake uthando phakathi kwethu uNkulunkulu, siyenze intando yakho, silalele izwi lakho ikhathi zonke Jehova engcwele. Yonke imimoya kaSathane, imimoya yamadimoni ezama ukuphazamisa umsebenzi wakho ongcwele Jehova engcwele, siyayishisa ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu. Siyacela konke lokho kuwe uNkulunkulu onamandla Jesu Kristu waseNazaretha, wena uNkulunkulu ongcwele, wena ohleli esihlalweni sobukhosi onamandla wonke Jehova engcwele, wena owadala konke. Siyacela konke lokho in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Amen. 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 Amen.